Angilibingelele ibandla likaJehova uNkulunkulu ngokukhethekile ngibingelele bonke abazalwane kakhulukazi abesifazane engicela ukuthi ngibe nomlayezo kuwa amadodakazi ami omama bami abakhona endlini nabo bonke abazolalela nabalalele izwi likaNkulunkulu. Ngike ngafundisa ukuthi kahle kahle wena ungubani, ngikhuluma ngomuntu wesilisa ngakhuluma namadodana ukuthi kufanele aphile kanjani. Ngiza kunina ke bomama bami kulokho nje okuncane ngoba isikhathi asikho kahle sokuthi umuntu afundise aze afike ekugcineni, kodwa ngifuna ukukhuluma nabesifazane. Yazi kukhona isimanga engisibhekayo ngithi kuba kwakuyilesi sikhathi sokwakhiwa kwezinto. Ngibona uNkulunkulu wayehle ezulwini efaka amabhutsi egqoka i-avaroli exova udaka akumuntu wesilisa. But uma esezokwenza owesifazane, uma ubheka kuGenesis 2 ubheka ku21 iBhayibheli lithi wehlisela indoda ubuthongo bunzima kakhulu yalala. Ngibona ukuthi kuba kwakuyilesi sikhathi again uNkulunkulu wayezogqoka ingubo ezimhlophe, agqoka ijazi lobudokotela, enze operation, afaka ama-gloves, enze enze umuntu wesifazane emhlabeni. Ngimbona egqoka ama-gloves, egqoka ingubo ezimhlophe. Awu, lo muntu lona okhishwa la uspecial ngalendlela yokuthi uNkulunkulu ufaka ezimhlophe zakhe ngoba owesilisa wamqova ngothuli lomhlabathi. Uyabona ukuthi uspecial kangakanani umuntu wesifazane. Ngifuna niqaphele lokhu kokuqala. Uma uNkulunkulu esakhuluma izinto ezisemqondweni wakhe, wathi asenza abantu ngomfanekiso wethu, basifuze, basikhonze, babuse. Ngakho ke akekho uNkulunkulu amenza wabusa phezu komunye. Ngiyacela ukusho lokhu ngoba izingane zethu, izingane zami zike zibe zigqila zabafana ngoba zithi vele lo muntu kufanele angibuse, izwi lisho njalo. No, akekho lapho uNkulunkulu athi khona umuntu wesilisa kabuso wesifazane, kodwa wambeka njengenhloko phezu kowesifazane. Kunezigaba nokuphathana uNkulunkulu akubeka ukuthi nakube submitter. Kungakho izwi likaNkulunkulu lithe uma besubmitter thina sibathande njengoba siyithanda thina. Uma uzithanda wena awukaze uzigqilaze wena. Ngifuna ukuvusa amantombazane alesi sikhathi nomakoti nomama ukuthi akukho hlelweni likaNkulunkulu ukuthi owesilisa uzokwenza ube isigqila sakhe ngoba eyinhloko yakho. Uma ngabe uKristu eyinhloko yakhe uzomfundisa ke ukuthi umuntu uphathwa kanjani, ngoba siyawubona umusa kaNkulunkulu ngoKristu osithelele sonke. But kufanele abantu besifazane bazi ukuthi uNkulunkulu wamenza baba ngaphansana kwendoda. uNkulunkulu wakhuluma nendoda akakhulumanga nowesifazane. Uma ubuka incwadi yamaKorinto okuqala isahluko sika-11 sifunde, ngizoyifunda ke lebazalwane, uverse 8 no9 lithi iBhayibheli ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane kodwa ngowesifazane owavela endodeni. Na uyabona ukuthi uma usabheka leli verse uNkulunkulu waphefumulela endodeni, indoda yaba umphefumulo ophilayo. Uma esenza owesifazane umkhiphe endodeni akamphefumuleli kodwa ngomphefumulo wendoda, ngegazi lendoda owesifazane waphila waba ngumuntu ngezinto ezithathwe endodeni. Uma ubuka iverse elilandelayo lika9 lizothi ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane kodwa owesifazane owadalelwa indoda. Na uma iBhayibheli ke lithi ke kwakhishwa ubambo lwendoda kwenziwa owesifazane. Haleluya, kwakhishwa ubambo. Ngifuna ukuthi wazi ukuthi ubambo lwenzani, luvikelani endodeni. Luvikelani emzimbeni womuntu. Uma kuthiwa umuntu ulimele kwalimala kwanqamuka imbambo, ukufa kukhona ngoba konakala izinto ezibucayi ngaphakathi. Ngifuna ukuthi umuntu wesifazane zazi ukuthi ungubani. Number 1. Uma usuzazi ukuthi ungubani, ungalahlekelwa inkonzo uNkulunkulu akunikeze yona to submit to umuntu wesilisa uNkulunkulu amlethe kuye.
bathi ngingashadisi la ngiyala abantu besifazane ziphathe kahle ntombazane zigcine ntombazane ukuze uNkulunkulu mayeletha igazi lakho Nkosi yami akizukuzwakala uma uNkulunkulu eletha igazi lakho elibesha egazini lakho ungabe usewonakele usuthola amagazi ayinqwaba emhlabeni. Haleluya, usuthola amagazi ayinqwaba. Ngifuna ukuthi uma iBhayibheli lithi ke uNkulunkulu uyabuyisa ubusha bomuntu noma ngabe ulimalile endleleni, yebo usuhlangene nalo ngegazi ngoba phela iBhayibheli libeka ngokusobala ukulalana exchange igazi. There is why uma ngabe uhlangana nomuntu oqalekisiwe isiqalekiso sakhe siphumela kuwe, uyathanda uthandi, uhlala ungogqilazekile, udinga ukuthi uzuthole inkonzo yokuthi ukhulekele ukhululwe kulokho okugqilazeka. That's why iBhayibheli lithi ohlangana nesifebe umzimba munye naso ngamagama ubufebe bakhe buthululekela nakuwe ngoba uhlangane naye. Ngiyamxolela bazalwane kodwa kufuneka ngiyibeke njengoba uNkulunkulu eshilo. Na ngifuna ukuthi kubantu besifazane ngiyabathanda abantwana bami, ngiyawathanda amadodakazi ami, ngiyalimala mayezohamba elimala. Siphatheni ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo ukuze makufika isikhathi sokuthi uyanibusisa ngemshado, ningene emshadweni nithole igazi lenu lapho naphuma khona to mesh. Kungakho uNkulunkulu ethi ngizomenzela umsizi onjengaye ushe endodeni. Bayalile abafana ngayiyali insizwa ukuthi nazo ziphathe kahle ukuze uNkulunkulu mayilethe umsizi angatholi indoda eseyahamba yalimala endleleni. Bazalwane, ngikhuluma openly, ngingubishop okhuluma evulelekile ukuthi ukulimala kwami angifuni ukulimala ibandla uNkulunkulu alibeke phambi kwami ukuba ngilihole. Ngifuna ukukhuluma iqiniso likaNkulunkulu lize njengoba linjalo. Zazi umuntu wesifazane ukuthi ubaluleke kangakanani. Gcina amagugu uNkulunkulu awabeke kuwe, ungahambi wasaphaza noma kubani. Ngifuna ukukutshela uBoy noSipho akuyena umuntu okufanele umnikeze inhliziyo yakho. Ngashumayela ngale nkonzo, inhliziyo yakhe inikeze uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu akwazi ukukuhlelela umuntu wenhliziyo yakho. Akwazi ukukunikeza umuntu wenhliziyo yakho. Ngaleyo ndlela ngikhuluma emadodakazini akhulayo nasalimele endleleni wangaziqoqa namanje. Angikhulekeli ukuthi uSipho akushade, kodwa ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu alethe indoda ezokushada. Ngoba mangakhulekela lo Sipho ojola naye, ngifuna ukuthi ungene emshadweni nesono sakho, ngoba ukujola kuyisono, ukuqomana nokulalana kuyisono, uNkulunkulu akakufuni. Haleluya. Na ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu akuthole umsulwa bese letha the suitable man ezoswitha empilweni yakho nakuthi wena udalelwe yena, akulethele yena. uNkulunkulu akahluleki kubantu abamhlalela uNkulunkulu. uNkulunkulu uyazeza izinto zakhe. Ngicela ukukhuleka namanje, ngikhuleka kanye nawe ndodakazi yami ukuthi uNkulunkulu engakwenzela umusa, uNkulunkulu wokuthula akwenzela umusa, akugcine, abuyise ukuphila ubusha bakho njengokhozi, abuyise izinto ezilahlekile kuwe. Baba, unamandla, unokwenza konke okungenzeka ebantwini, kodwa kuyenzeka kuwe ngegama likaJesu Kristu. Amen.